Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babusibanda kubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu namhlanje. Simbonga siphuma kule mpela sonto esiphuma kuyona. Akekho ofana naye, akekho futhi onjengaye. uNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Ngiyacela sithoba amakhanda ethu sikhuleke simnxuse ukuthi uNkulunkulu abe kanye nathi. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando sithande ngalo. Siyakubonga ngakho konke osenzele khona. Siyabonga uNkulunkulu wethu osithandayo. Siwumsebenzi wezandla zakho nezimvu zedlelo lakho. Khuluma-ke Nkosi ngomoya wakho ingcwele usambulele lokho ofisa sikwazi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ngidlulisa ukubonga kakhulu kumama umfundisi uZondi wase-Greytown branch nabazalwane bonke base-Greytown. Basiphatha kahle kakhulu ngomgqibelo. Siyabonga. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anibiyele. Siyabonga kakhulu nama-branch onke aseduze akhelene ne-Greytown ngokusiza kukho konke asiza ngakho. Siyambonga uNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise nonke. Sibonge nabazalwane ababefikile bezivakashela. Sinethemba ukuthi bazongena ekhaya lezwi, nizobasiza babone ukuthi kungenwa kanjani ekhaya lezwi. uNkulunkulu anibusise nonke. uNkulunkulu anibiyele. Kwaba kuhle kwaba mnandi ukuba nani saba senkonzweni lapho inkosi uJesu yayifisa ukuba sibe khona, futhi ifisa ukukhuluma nathi. Kucaciswa izinto ezidida abantu kakhulu kulesi sikhathi, ukubuya kwakhe okwesibili kanye nokuhlwithwa kwebandla. Ayike sizoqhubeka nenkonzo yethu namhlanje. Sikhuluma-ke ngoMathewu chapter 5 uverse 9. Sizokhumbula ukuthi inkosi uJesu yayishumayela intshumayelo yasentabeni. Ngithi-ke mina uchapter 5, chapter 6, uchapter 7, izahluko lezi zentshumayelo yasentabeni uma uzenza uhamba njengokwezimiso uNkulunkulu afisa uhambe ngazo, yongena ugijima ezulwini. Ilalele le ntshumayelo, lalela ufunde Mathewu chapter 5, uMathewu chapter 6, onke lezi zahluko no7. Uziphile, yongena ugijima ezulwini. Ayike asifunde uverse 9. Sikhuluma-ke ngokulamula. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Abantu abalamulayo abantu abasesikhaleni. Abantu abalamulayo bajwayele ukuthi bangabi involved ekulweni nasezintweni ezenzakalayo, kodwa baba available uma sekufanele balamule. Ukhona yini wena esikhaleni? Umile yini wena esikhaleni? Hezekiel chapter 22 verse 30. Ngafuna kubo umuntu wokubiya uthango, eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe, ukuba ngalichithi kepha ngimfumananga. uNkulunkulu uJehova Sebawothi okhuluma la magama ngomprofeti wakhe uHezekiel wafuna umuntu wokubiya uthango, kodwa wayengafuni azobiya, wayefuna azokuma nje esikhaleni ngaphambi kwakhe uNkulunkulu, ukuze avimbe uNkulunkulu achithe ukuchithizwe. Ngoba wayezobenzani? Wayezonxusela abantu kuNkulunkulu, aphinde anxusele uNkulunkulu kubantu, abe ngumlindi. Uma umesikhaleni ngumlindi ngoba ulindile ukuthi uNkulunkulu akuthume, futhi ulindile ukuthi abantu bakuthume. Ngoba uNkulunkulu akafuni ukuchithizwe kungekho amthumileyo. Kwenzeke eNinive, ngaphambi balichithe wathuma uJona ukuba ahamba ayobatshela. Unjalo-ke uNkulunkulu. uJona wayesesikhaleni, kodwa akakuthunywayo wakwesaba, wakubona ngathi kungaphewa amandla akhe, wasuka esikhaleni. uNkulunkulu wamfaka esiswini senhlanzi. Hayi, wabona uJobe ukuthi akukho ukujikela ngale, angikwenza umsebenzi wenkosi. Nawe ufuna uzofakwa esiswini senhlanzi na?
hayi uzofakwa esini senhlanzi kalula nje futhi. Kungabiki inhlanzi uJoba yamgwinyayo, kube yile yakho kuyoba ngeyakho, esingakwazi ukuthi wena uyophuma yini noma uyobusungena unomphela. Ngakho asimlaleleni uNkulunkulu masithuma sikwenze lokhu uNkulunkulu afuna sikwenze. Sidineke sikhuluma ngoTimotheo wokuqala chapter 1:18-20 uthi yilwa ukulokuhle unokukholwa nonembezo omuhle okuthe abanye bekulahlile lokhu kukholwa bafela umkhumbi wokukholwa abakubona oHimonewu noAlexandra engibanikele kuSathane ukuze balayo kuba bangahlambalazi. Sikhuluma kakhulu-ke sichaza indaba okunikela umuntu kuSathane. Besikade-ke sichubeka thina nezwi lenkosi u1 John chapter 2:18-20 othi ukufika kwabaphiki uKristu. Othi bantwanyana sekuyisikhathi sokugcina njengalokhu nezwa ukuthi umphiki uKristu yeza. Nakalokhu sekukhona abaphiki uKristu abaningi. Ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Baphuma kithi kodwa babe ngesibo abakithi. Ngokuba uma bebengabakithi babeyokuhlala nathi kodwa baphuma ukuze babonakaliswe ukuthi bonke abasiba abakithi. Verse 20. Nina ninokudotshwa okuvela kongcwele niyazi nonke. Isimanga lesi, ninokudotshwa okuvela kongcwele niyazi nonke. Nini na ngaphambi kokuba uphume esizalweni sikamama wakho. Umekhuluma ngoJeremiah uNkulunkulu lapha Jeremiah chapter 1:5 uthi ngingakakubumbi ngakwazi. Ungakaphuma esizalweni ngakugcoba ngakubeka umprofeti ezizweni. Uxolo, wakubeka umprofeti ezizweni. So yikho-ke lithi nina nokudotshwa okuvela kongcwele niyazi nonke. So sonke bafowethu sifike la sinokudotshwa okuvela kongcwele. Uthi kanginilobelanga ngokuba ningalazi iqiniso kodwa ngokuba niyalazi, nangokuba akukho manga avela eqinisweni ngoba niyalazi iqiniso. Sikhulumile kabanzi sichaza lento ukuthi wonke umuntu la uthunyiwe siyalazi iqiniso sonke. Siyalazi iqiniso ukuthi sithunyiwe. Mawayelalela nenkonzo yeweekend eGreytown wezwa futhi ngichaza ukuthi sithunyiwe. Njengoba-ke silazi iqiniso sonke, ukhona-ke oyiqiniso njengoba silazi. Siyamazi inkosi yethu uJesu. John 14:6 uthi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Yindlela neqiniso nokuphila, akukho ngisho yedwa oza kubaba ngaphandle kwami. Athi uJohn chapter 8:32 amazwi kaJesu, niyakulazi iqiniso neqiniso liyakunikhulula. Mawusulazi iqiniso lizokukhulula, kodwa mawungalazi iqiniso azamanga uzohlala ubophekile. Ukhululekile yini wena? Iqiniso lizokukhulula. La manga ohlezi phekwawo uyowakhuluma nini? Iyakudla nje lento, usuze wazaca wamncane uyifihlile. Khuluma, aweneme nje ngoba ugodlile ufihlile. Lento oyifihlela unkosikazi wakho. Khuluma. Lento oyifihlela indoda yakho. Khuluma, ugodlile. Lento oyifihlela abazali bakho. Lento oyifihlela izingane zakho. Hayibo, umzalwane akasugodla, akasufihla. Ngakhumbula indaba yezingane ezimbili esivezela ukuthi kunzima kangakanani ukuba nemfihlo. Zayisele umfana nentombazane lezi zingane la ekhaya. Enye indala ngisakhumbula iphe endala iphe encane kodwa zisele zombili abazali bahambile. Uyadlala kumfana phandle. Usethatha ithi ushaya iqhude lavele lafa iqhude. Walithatha umfana oligqiba kanti intombazane iyabuka udadewabo. Uyabuka eyogqiba iqhude. Wayithulela udadewabo. Babuya abazali kwakuhle kwamnandi. Hayi itshela intombazane shanele endlini kwangcola. Izelisifesu intwana yokuhlebela umfana ethi mfana ithi bhuti shanela la endlini. Uthi umfana intombazane mina ngizoshanela. Bese vele ithi iqhude. Umfana vele ashwabana.
kanti usisi ubonile, thatha umshanela ashanele endlini enze konke into. Phatha sibanibani washa izitsha phela. Intombazane ishone kumfana ithi sukumwasha izitsha, athi umfana yawakahle ngeke iqhude. Umfana vele akhumbule, wazathi umfana omncane zaciswa iqhude. Balibuza abazali iphi iqhude elithile asisaliboni. Kuthuleke ukuthi cwaka bonke abalazi. Noma yini ethunywa intombazane itshela umfana besithi ethi mathi uyagoloza umfana ithi ngizosho phela mina uthi wena wabulala iqhude. Yabona ukuthi kuyisigqila umuntu, isigqila sesono, umuntu isigqila seyimfihlo. Yikho ngikubuza ngithi mina yini lo ifihlile, hlala eqinisweni. Usuze wazaca wamncane ufihleleni. Usifihleleni lesisifo naso kupartner wakho. Awumtsheli ngani ukuthi uyagula unengculazi, ufihlile. Mtshele kulungile mayikulahla, kodwa ngeke kulahle uma umtshela uthandazile unoJesu. Mtshele lenkinga uhlezi phezulu kwawo. Sungazace nje impela ube mncane ufukamela izono. Iqiniso niyakulazi neqiniso liyakunikhulula. John chapter 8:32. Umfana wabuka qoqa abazali bakhe, intombazane kanti ayikho isathunyiwe. Wayeseyasho umfana, ngicela ukuxolisa, imina engabulala iqhude, ngiyacela ningixolele, ngesaba ukusho kodwa sengiyabona ukuthi akusizi manje, anginitshele, ngiyacela ningixolele. Hawu bamxolela abazali kwadlula. Yabuya intombazane lathi thunywe khona kwakuhle kwaqhubeka ukuphila. Ngane yami ushanele phansi phela sekungcolile. Intombazane igijime kumfana ithi shanela la. Athi umfana ngeke, intombazane iqhude. Athi umfana hayi anginandaba neqhude mina. Sengibatshelile abazali bami ngaxolisa. Yadumala intombazane. Yabuyela emsebenzini wakade ingasenzi lutho. Isithuma umfana ngenxa yeqhude. NoSathane kusifuzisa kanjalo. Akwenzisa izinto uthi ngothuthuthi akukhumbuze isono sakhe. Engani wena wakhoshula isisu, engani wena wenze abortion, engani wena wabulala umuntu, engani wena wenza lokhu nalokhu na ushwabana uphela. Hayibo, hamba uyoreporta kuJesu, umtshele uvuma isono sakho. Uma kuyisona esidinga ukuthi usixolise komunye umuntu, xolisa ukuze athi mayethetha uSathane uthi ayikhohlwa Sathane, sengazivuma isono sami, ngithethelelo. Yile nto ke ufuna uNkulunkulu. Uhlale eqinisweni, musuphile emangeni. Uzophila emangeni kuze kube nini? Emsebenzini uphila ngamanga. Uze wenza incwadi zodokotela ezingekho uthi uyagula ungaguli, qamba amanga. Oqamba amanga okaSathane uyise uSathane, ngoba uSathane waba umbulali wabantu wasekuqaleni. Umuntu nje okhuluma amanga uyindodana kaSathane. Uzohlala emangeni kuze kube nini? Phuma emangeni, ngena ekhanyeni, phuma emandleni obumnyama. uNkulunkulu uyakuthanda. uNkulunkulu ukuthanda ngendlela emangalisayo, wanikela indodana yakhe uJesu Kristu. Phuma emangeni, ngena eqinisweni. Phuma ekufeni, ngena ekuphileni. Vuma izono zakho, uzibeke ekhanyeni. Thathe yonke into uyibeke ekhanyeni, ukuze unembeza ungakudli, ukuze nabakubona bangalokhu bekusabisa ngakho, ngoba wena usuthethelela izono zakho. Ileyo into esemqoka. Nina ninokudlotshwa okuvela koNgcwele, niyazi nonke. Anginilobelanga ngokuba ningalazi iqiniso, kodwa ngokuba niyalazi, nangokuba kukho manga avela eqinisweni. Awekho amanga avela eqinisweni, manga azimele nje odwa. Ingakho uJesu ethi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho ozoya kuBaba ngaphandle kwami. Niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. You will know the truth, and the truth shall set you free. Ubani ongumqambi manga uma kungesiye ophika ukuthi uJesu unguKristu na? Nguye ongumphika uKristu, ophika uBaba neNdodana. Ilona loyo ophika indodana kanayo uyise, uvuma indodana unaye uyise. Baningi abaphika uKristu.
Kubani ongumqambi manga uma ngesiyophika ukuthi uJesu unguKristu na? Uma umuntu ephika ukuthi uJesu unguKristu, angithi khona abasolayo sisholani ukuthi uJesu Kristu inkosi. Bangabaqambi manga, uyise wabo uSathane. Ibona bangawuphika uKristu okay, lithi nguye ongumphika uKristu ophika uBaba neNdodana. Bamphika uBaba baphika iNdodana ngoba uphika uJesu uphika uyise. Ayike siyambonga uNkulunkulu sesifike emaphethelweni enkonzo yethu. Ngiyacela ukuthi sithandaze simbonge uNkulunkulu. Asiyeke ukuba baphika uKristu. So bakhomba ukuthi abaphika uKristu and sihlezi nabo la ngaphakathi. Sihlezi nabo la abafuni ukuthi bathi uJesu Kristu inkosi. Balwa nathi ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngiyanxosa niphenduke bafowethu, phendukani. Mina ngiyanixolela senganixolela nje kudala ukuthi nenze nakwenza. Ngiyanixolela nani ngazi nani naniphushiwe. Kodwa ke phendukani, umbuso wezulu usondele. Phendukani, inkosi uJesu izobuya izolanda ibandla. Manje ngakayiboni ukuthi inkosi uJesu, ningavumi ngemlomo yenu ukuthi uJesu Kristu inkosi, ngeke ningene ezulwini. Yazi ukuthi ngeke ningene. Nozama wonke amandla enu ukuphila ubungcwele, kodwa mawungakavumi ukuthi uyinkosi, angeke usindiswe. Asithandaze. Baba wethu ongcwele, siyakubonga Nkosi ukwazi ukuthi uma sihluleka ukuvuma ukuthi uyinkosi ngeke singene ezulwini ngoba singabaphika uKristu. Masiphika wena noBaba kusho ukuthi singabaphika uKristu. Sisizeke Nkosi, siyabonga kakhulu. Ngiyabathethelela bonke abalwile nami, abakhulumile amagama angalungile ngami ngenxa yokuthi bethi ngisholana ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ushilo wathi siyozingelwa, wathi kuyokwenzeka konke. Nkosi ngiyabathethelela abakwazi abakwenzayo, baxolele Nkosi, ibaletha kuwena. Siyabonga ke ngakho konke uNkulunkulu nomusa, hlala kithi, sihlale kuwe, sihlale emazweni akho, usihole ngomoya wakho ingcwele, usiholele kulo lonke iqiniso. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ayeke siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ubaba uNzibande. Useyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi, ndlalifa izulu.